Jesu Kristu inkosi ngiyanibingelela nonke egameni lomfeli wethu. So I would like to also speak about leli lithi mina ngiyindlela nokuphila neqiniso, akekho omunye oya kubaba ngaphandle kukaJesu. Masethi yena uyisango longena, which means Jesus is the only way to get through ukuze uye kubaba. So as you all know, we grew up abanye bethu ekuthenini and another thing, uNkulunkulu uyena kuphela ohlanza izono zomuntu. Wathumela uJesu ukuthi azoba umhlatshelo wokugcina, bambethele esiphambanweni, wafela thina izono zethu sonke, which means ayisekho eminye imihlatshelo, akukho mbuzi, akukho nkomo, ayikho enye into ezohlanza izono zakho ngaphandle kukaJesu Kristu. Akukho okunye okusebenzayo ngaphandle kukaJesu. Ayikho enye indlela futhi ozoyenza ukuthi ukhulume noNkulunkulu ngaphandle kukaJesu. So kunezinto eziningi, inkolelo zabantu zokuthi kumele uhlabe inkomo, uhlabe imbuzi, iyona izohamba iyokushwelezela ngazo omamkhulu bakho, ogogo bakho bazohamba beyokushwelezela kuNkulunkulu. Ayikho leyo nto bazalwane. Ayikho nalakho kusamangesitha. Ayikho leyo nto. We only have one God, uJesu Kristu, okwazi ukukhuluma noBaba. uNkulunkulu Baba, uNkulunkulu Moya Engcwele neNdodana, they are one, same thing. Thina-ke njengoba siyithi sinomoya engcwele ophila kithi. So thina uma sifuna ukuya kuBaba sibiza igama likaJesu. Uzathi uma anokhuleka nithi Baba wethu osezulwini. So when you pray, you don't pray in the name of the person. Awukhuleki ukhuleka egameni likamprofethi thizeni noma umfundisi wakho noma inalokho kusamanga esitha. We only have one God, uJesu oyisango, singena through yena when we pray. Uyindlela nokuphila neqiniso, alikho elinye iqiniso ngaphandle kukaJesu. Ngiphindele lapho khona uJesu uthi lana kuLuka chapter 14, ngize ukuphonsa umlilo emhlabeni, bengifunisisa kangakanani ukuba ngase wokhela. So you know umlilo mangase ubaswe manje ushisa yonke into. Umlilo uyingozi, awusondeli nje eduze kwawo, una strategy sokuthi no ngizohamba ngithi ukuze ungeke uzungilimaza. So ngibuyele ekuthenini laba basathi hey kunokuthula lapho khona uJesu. No, umlilo uyashisa nje, ubona kuvungaza nje izwe lonke nje njengamanje ngenxa yalesi simo nje sokuthi kunengane evele yadela ukuphila kwayo, kunengane yayeka isikole, yahamba ekhaya. It doesn't make sense. Izinto zaNkulunkulu doesn't have to make sense. uNkulunkulu ekhulume no-Abraham wathi phuma ezweni lababwakho uye ezweni lesithembiso engiyakunika lona. He didn't ask many questions. Abraham uthi kumele ngishiye uma wami mina, kumele ngishiye osibani bani, obhuti bami, kumele ngishiye osisi bami. Wahamba uAbraham ezweni labo baba wakhe nobomamakhe, wabashiya wahamba wayezweni la uNkulunkulu emkhombise lona. So it doesn't make sense kwabantu uzothi awulona walahla ikhaya ngoba ethi uzizwi likaNkulunkulu ukuthi kunezithembiso amthembise zona. Just like what is happening now. uNkulunkulu engitshethi okay, angihambe ekhaya ngiyoba la afuna ukuthi ngiye khona. I won't be asking many questions. Why? Umalusi usekhulumile and mina ngiyimvu yakhe, ngiyalizwa izwi lakhe, ngiyamuzwa uyakhuluma nami. So bazalwane, benginxusa nje, bengincenga nje kakhulu. So uma usuzwile izwi likaNkulunkulu ungayenzi inhliziyo yakho ukuthi ibe likhuni. Ungayenzi inhliziyo yakho ukuthi ibe likhuni uma usulizwile izwi likaNkulunkulu. Jesu uyabusa.